Nina besikhova sikaMaphithi umgwagwa wezulu umpondo zami lenkomeni ngazenjeni zesabani lokusasiyo ufuna amagudu sibheme senibingelele sinamukeleke ephinapi la wethamele khona i1KZN TV. Igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu. Yabona ke osulula namhlanje sifisa ukuthi sikhulume udaba lapho khona siqwashisa khona ke umphakathi ezinto ke eziningi ezahlukahlukene ezayizibeke imbangela yokuhlukumezeka komphakathi kakhulukazi lokhu kusukela ke endaweni noma egameni labelaphi bendabuko othola ukuthi ke abanye bagcina ke begila imkhuba oyigcina ke isihlalise libhojozi ke umphakathi ikakhulukazi ke abantu abagcina bethinteka la abantu okuzingane kanjalo nalabo abanebala elimhlophe. Siyafisa ukuthi sikhulume nomunye wabelaphi bendabuko umalala phezulu okuyena ke ozothi nje esichazele ukwexwayisa ngezigameko ezinye esesazizwa phambilini nezigameko ezinye esaqhubeka nokuthi ke zenzeke ezweni sakhile. Siyafisa ukuthi sikhulume naye esichazele ikakhulukazi ngezinto okufanele ukuthi ke sizigweme kumbe sizixwaye ezisuke ke zingaba nomtheleleka ongemuhle nalapho futhi khona ke ezikhuluma nanabo abelaphi bendabuko labo ke abagcina begila imkhuba engalungile. Siyafisa ke ukuthi uma sithi abakhulume namhlanje sikhulume ngezinto ezingaba ke izexwayiso nokufanele ke ukuthi umphakathi uqwashe uma ngabe ke kukhulunywa ngazo uma ngabe sithi ke abakhulume. No, ngiyabingelela ubabukeli makhaya lo okhulumayo uDokotela umalala phezulu isibongo uDlamini ngokuhlala ngisemzinyathi eThekwini esigodini sasemaqadini ngomelaphi ke nje wendabuko kodwa futhi okhulekayo uncike endaweni yokuthandaza kakhulu njoba ngila namhlanje uba sicacise noma siveze nombono wethu ngesimo somsebenzi esisebenzayo ogcina uthiqilela phansi isithunzi sethu njengabantu ababelaphi. Lokho ngikuthathela kwi-experience esenginayo kulomsebenzi ngoba sengibe khona kulomsebenzi iminyaka efika la ku-30 years. Ngenza lo msebenzi from 16 years kuze kufike manje njengoba ngina 46 years. So into ekhona kakhulu esidume kakhulu noma esisilimaza kakhulu lezi zinto zezithwalo esesiyibonile kakhulu zibalimaza abantu bebefika phakathi kwekhaya. Ngoba lento uma umuntu ethi ufuna inhlanhla sike sigijime sithi siyamsiza kodwa singamchazeli ubungozi balento asuke ezoyifaka kuyona nobuhle bayo. So sigijimisa ubuhle kuphela. Then lokho kubungozi silokho esifihla ngemuva kanti kusasa abantu bazogcina bekhala. Agcini ke ekhala lo kade enyangeni eyofuna usizo gcina sekukhala ngisho imndeni yakhe. Ikhale bephila noma esehambile futhi ashiye kumnyama phakathi komuzi. Lo okade umelaphi yena akasangeni lapho ngoba abanye abaningi ababe besatholakala nasezingcingweni. Uma sekufanele kuyolungiswa izinto ezinjalo engaxwayisa kubantu nabo mabezoya kubantu abanjenganathi ne-research kuhle ukuthi siyenze kulesikhathi samanje. Asingathathi ngokuthi umuntu simbone egqoka izinto zobungoma noma izinto zokwelapha bese sitshena ukuthi uyelapha. Asibuke namhlanje sezini khona nezindlela eziningi ezokuqhakaqhaka lokho kwesilungu la umuntu unikwazi khona ukumlandela ukuthi ukusebenza kwakhe uqale nini. Futhi kwazini ke emakhaya ngoba enye into eyingozi kakhulu abantu basebenzele endaweni zokuhamba njengama flat emqashweni uma usebenza uzolashwa umuntu onjenga nawo lowo kusasa masunenkinga ungasamtholi uyoba nenkinga enkulu ngoba lo muntu uvela kusiye wakhona kuhle ukuthi umuntu umlandele umazi ukuthi ungowaphi ngoba vele isigodlo phela noma ngabe ngithwasile ngiphothulele ekhaya. So must ukuthi ngazi ukuthi indumba yakhe noma isigodlo salomuntu sikuphi ngaphambi kokuthi ngikwazi ukuthi ngimthembe ngalendlela. So ngazama uxwayisa kabantu ukuthi bakubheke lokho nathi singabelaphi sizama ukuthi uma into singayazi asiyazi. Okunalokho kuhle ukuthi sihlangane
sicobelelana ulwazi sisizane lapha nalapho ukuze mbukeli ke sesikuzwile okuningi ke akushoyo siyazi ukuthi ke zigameko ngempela ezikhona ethikameza kakhulu imiphakathi kakhulukazi yasendaweni zasemadolobheni kanjalo nemiphakathi esendaweni ke zasemakhaya nasemaphandleni nokuyilapho khona othola ukuthi kunezikhalo ke eziningi zabantu abanyamalalayo abagcina ke bengaziwa ukuthi bashonaphi uyathola ngokuhamba kwesikhathi ukuthi kunesandla somuntu ngenhloso ukuthi kwakuzokwenziwa ke okuthile ngecubu zomzimba wakhe siyafisa kodwa ke ukuthi asitshele ukuthi ikuphi okunye mhlambe ongafanele noma izinto ongafanele ukuthi siyixwaye osukwini namhlanje kuseyena ke umalala phezulu okuyena ke ozositshela ukuthi ngempela yiziphi izinto siwumphakathi okufanele ukuthi siyibheke kumbe siyixwaye uma ngabe kukhulunywa ngazo lezi zinto nakho sikuthola uma ngabe sithi abakhulume singabaxwayisa abantu kulokho ukuthi abangabona umuntu emile abanye babhulela ngisho behamba namanje sinayo inkinga zalokho kubantu ababhulile bafaka namagama ethi phansi esingabazi bayafuna manje babalekele nezimali bathi basebenzisana nami ngoba mina ngibonakala ngisebenza ngendlela eclean mabesho bona so abantu bakholelwa ukuthi lowo uyingane yami uphume kwesami isandla inkinga yami mina akekho umuntu okwangibona ngibhula nje ngihamba endleleni idlozi uyahlonipha noma ngabe inkinga yomuntu uyayibona ufuna indlela ukuthi uyozatsheneke kanjani noma umcela ukuthi okungenani akokavakashi esigodlweni kukuye ukuthi uzofika noma uzofika kodwa ngeke umtshene inkinga ebume so abantu kabangahambe bengunga abantu abangungiwe eThekwini bona sebegcwalile endaweni zamadolobha number 2 msaka Nkosi yami ngeke sibagqeke kakhulu abantu izinto eseyisetshenziswa namhlanje ziyakwazi ukuba isibunge zibadidisa abantu idethwa ufica umuntu enenyoka esekhoneni endaweni ezidolobha kodwa abantu bayakhona kunjani so abantu mabeya benza lezo simo esinjalo singabaxwayisa ngokuthi thina ongcono abayiqwa izinto ezinjalo kodwa thina singabelaphi nathi asingakwenzi lokho ngoba gcina kuyalulaza igama lethu lokwelapha kakhulukazi sibukeke njengabantu abagijimisa imali phambili nabahungula abantu ekutheni yonke into esifuna thina sigijimisa imali ngokubalanda kodwa ukwelapha singakwelaphi mbukeli lapho ngasekhaya siyazi ukuthi njengoba sikhuluma naye ungomunye wabelaphi noma sithi naye ungumelaphi wendabuko nalapho ke sekuvezile ukuthi phakathi kwezinto ekhona ayikho into ekhona eyinhlanhla engavuka kumbe engasebenza ngenxa yokusebenzisa ke izinto ezingalungile kodwa siyafisa nje ukuthi sithole ukuthi uyini ke owakhe umsebenzi njengoba naye ke esebenza ngawo ke amakhambi kanjalo nokulapha ngokwesintu nakhona semdedela uma ngabe sithi ke abakhulume ngokomsebenzi wami ezingumalala phezulu umsebenzi wami mina owami wokwelapha ukusiza abantu asebengenile ezinkingeni ezithize befakwa abantu abafana nathi abazinyanga bethi babapha inhlanhla kanti babathwalisa izinto ezithize mina ngaphiwa lo msebenzi ukubethula uma sezibaxaka lezo zinto uma ngithi sezibaxaka ingoba kasilwisani thina nabelaphi asisho ukuthi lokho abakwenzayo kubi thina silapha lo msebenzi esiwenzayo ngoba abantu bafika ngoba sebekhala abayi mebesayolanda lezi zinto bevumelene so thina okwethu ke siyakwazi ukuthi umuntu okade ethwalile yena ehambele yena wathwala iyasiyamqaka lento nama contracts asuke khona siyakwazi thina ukufika simithule leso simo nomuntu othe ehambe yofuna inhlanhla bamfaka into errong siyakwazi thina ukuthi simethule lezo zinto enjalo kanjalo noma nomndeni wakho usuhlupheka ngenxa yomuntu oseshonile eseshiya izinto siyakwazi ukukuvala lokho isimo sibuyele ngendlela ejwayelekile neclean ngoba kumele ukuthi mase silungisile bese idlozi lalo mndeni noma lo muntu siliqondiswe ngoba once wafika nento eyisithwalo phakathi kwekhaya noma kanjani idlozi liyaphuma lingcole so thina siyakwazi ukuthi sigcine sikubuyisele lokho nenhlanhla zakho ibuyele zibe normal not ukuthi ziphushe izilwane ezithize sebenza kanjalo
Mbukeli ke sesiya ngasemaphethelweni ke alo uhlelo siyafisa nje ukuthi sithole njengoba sike sasho sathi kusetshenziswa ke izinto ezingalungile okusuke kuthinta nemphefumulo yabantu ekuthenini ke abantu bagile imkhuba engalungile kodwa siyafisa ukuthi siphinde sizwe ngaye ngasekugcineni ukuthi ikhona yini into esingathi ngempela ke iyasebenza kumbe iyasebenziseka ngenxa yokusebenzisa ke umuntu kumbe ukusebenzisa izicubu zabantu nokukhipha ke imphefumulo. Siyaphetha kanjalo ke uhlelo uma sithi abakhulume ezobe sesichazela nje ngezinto okuyizona angasitshela zona ezithinta ukubaleka kobunyanga ezithinta ke ukubaleka kokwelapha ngokwesintu. Imsebenzi njengoba ngichazile ngiqala ngale thula abantu isithwalo zonke lezi zinto kahle ekhaya sinomlozi idlozi lomlozi leli liqhuma phezulu kubhulwa ngale ekhaya noma kuhlolwa ngalo umuntu uhlolelwa ngalo kuba ukuthi sizwa ngalo ukuthi lo unenkinga le nale so ekhaya kulashwa lezo zinto zilwane ziyakhishwa zonke lezi zinto ezingalungile nabantu abanesiphiwo esi-original ngifuna ukucacisa lokho abantu abanesiphiwo abanikiwe isiphiwo uthola ukuthi kodwa akusebenzeki akwenzeki lutho thina sifike sibaqaqe sibabuyisele endleleni okuyiyona futhi umuntu uma ukuthi uthwasile wathwasa wrong kanti akufanele athwasi ngoba befanele adlulele omunye umuntu ongasekho siyakwazi ukuyiqondisa leyo nto umuntu usimbeke kulayini kuvuleka inhlanhla zakhe aqhubeke nempilo uma ukuthi kodwa udalela ukusebenza abantu ugcina ubasebenza abantu so imisebenzi ethi njalo mningi kakhulu ke nokwelapha nje izifo ehlukene phakathi kwekhaya kwenziwa lokho thina sazi ukuthi ukwelapha kusetshenziswa amakhambi kusetshenziswa ukukhuleka umoya wokukhuleka so thina singakusho kubantu abakuxwayi kakhulukazi laba bangabelaphi uma uthathile ama chance waze wangena kulezo zinto noma wakhohliswa fanele wazi ukuthi kusasa lezi zinto zenzayo zizohamba ihambe iphele igcine zikujikela ngoba uwenza into engafanele ngoba imphefumulo yabantu esebenza lapho njoba kuthwetshula abantu noma kuthathwa izinto zabo so okubalekile ukuthi umuntu akathwase ngoba idlozi limkhipha ukuze igama lethu libe clean mase usuthwasile uzosebenza umsebenzi oqondile uma amandla ungenawo ungaphakeme ekukhulekeni noma ekusebenzeni kwakho ungakholelwa kulezi zinto zokuthi kufanele kuze kubulawa umuntu laba bebale lemhlophe kuphinde nezingane ezincane kuthiwa uzophakanyiswa ngazo no izinto ezingekho lezo engikukhahlela ngenyawo zombili ukuthi cha thina kithi ekhaya kwadlamina sikholelwa lokho thina sazi ukuthi ukwelapha kulele msamo womuntu ukuba uclean kangakanani ukuze izinto zakho zonke ziphumelele. Yani nabaqambi lankomo zilahlekile ziyofa umdlebe kwasoshangane siliguqisa kanjalo ke uhlelo besithi abakhulume esithemba ukuthi mhlambe kwezinye zezinto ebesifisa ukuthi sixwayise ngazo kumbe siqwashise kuzona ngempela ke kutholakele wona ke amazwibela ebesilethela wona ke osungula namhlanje sihleli ke nayo ke inyanga enkulu umalale phezulu ke okade chazela khona ke ngezinto eziningi ezahlukahlukene kanjalo ke nomsebenzi wakhe. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube usoluzayo inkosi inibusisa.